Xolo bantu ngicela nimbambe Mr Johnson nimbambe bantu abadala ngiyaxolisa siyaxolisa bantu ngicela nimbambe Indoda yami leshonile le. Indoda yakho eshonile? Angimazi lo mama lo. Hayi muntu omdala. Baba okay ngicela nisunderstand siyaxolisa abantu abadala. Umama uthi ucela ukuthi ubaba eyoncada duze nezingane zakhe. Cha. Ngeke yenzeke Ingane zakhe. Lo muntu unekhaya musi. Kodwa asakasimazi Ngishonelwe indoda yangishiya for 5 years nabantwana. Le ndoda le ingishiye ngingenalutho. Ngizwa bathi sekasishiyile akasaphila ubaba. Molweni manje sibulise lapho kuni nonke emakhaya. Lami igama ngingu-LAVAWS pronounce lovers inkumkane abandaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje bafethu sibhalele ngumama lana. Umama came all the way from eMpumalanga wathi uzosijoyina la eJozi ngoba kunengxaki nje ekhona ucela ukuthi siyiphuthume siJozi bicycle. Sathi ma ungawari sokulinda le ePark Station and then sikuthathe siye kule ndawo ufuna ukuthi siye kuyo. Ngoba simile lana umuntu omdala ngiyazi ukuthi mina nawe besike sancokola nje apha endleleni. Sacela ukuthi uma ezintroduce kwakhona esho ukuthi umama igama ubani kwayeke wayusibhalele la kuJozi bicycle. Sanibonani nonke. Ngegama uLerato ngibhalele kuJozi ngoba ngishonelwe indoda yangishiya for 5 years nabantwana. Le ndoda le ingishiye ngingenalutho. Indlu iphihlizekile, abantwana bahamba ngeenyawo kuye esikolweni bakithi. Indoda manje seyishadile le eGoli and ungishadile ubaba. Ungikhiphela amalobolo ubaba. Ubekangenzela yonke into wathi uyahamba uyofuna umsebenzi eJozi. Soloko wahamba nami angisenabazali ngisele nabantwana abahluphekile. Ngicosha amabhodlela namathini ukuthi ngikwazi ukuthi ngithengele abantwana isinkwa. Mangithi ngiyazama ngithi ngifonela ubaba seka-change namanamba. Angisakhona ukumthola kodwa ngizwile bathi ukephi le eJozi. Ngizwa bathi sekasishiyile akasaphila ubaba. Sekashonile yazi ngihurt ngoba ungikhiphela amalobolo lo baba. Ungishadile. Ungishade full lo baba. Ngandaba ukuthi sengizwile ukuthi ukukhona understand ukuthi kwenzakalani. Ngithi ngihambe ngicela iJozi ingincede ngiyothatha isidumbu sendoda yami ngizifihlela ngoba nginabantwana naye and ungishade ngesintu lo baba. No ngiyaku-understand umuntu omdala ngiyaxolisa ngaloko kushoyo. Umuntu omdala mangi-understanda kakuhle ukuzufike lana eGoli njengoba silana njengamanje. Ubaba bathini mawuva wena bathi ubehlala nomunye umuntu mhlambe sekunomuntu obesehlala naye oyena ofuna ukungcwaba ubaba. Yebo ngizwe kanjalo ukuthi sekahlala nomunye umuntu ngathi ufuna ukungcwaba ubaba. So angi-understand ukuthi ungcwaba ubaba ngeziphi ngoba yimi umfazi wakhe mina ongimele ngimncwabe indoda yami ubaba wabantwana bami. And manje kulomncwabo lo wemama ifamily yakhe ikhona nayo yile yona lapho bathini bathi kwenzakalani le ngaphambili ingane lezo nazo wena ngoba uyasho mawufika lapha awufikanga unazo namhlanje bathini abafunanga ukuthi ingane zibe khona emncwabeni kababa mhlawumbe. Bebafuna ukuthi zibe khona so angifuna ukuthi bayangcwaba ubaba ngoba ngifuna ukuyozingcwabela yena le nabantwana eMpumalanga nabantwana. Okay no ngiya-understand futhi nakhona ngobani uyasho ukuthi benakhile ninomuzi kuyadeserveka na ukuthi ubaba eyolala ecala komzi wakhe than ukuthi ezofihlwa la eGoli futhi yabo. Ifamily yona ithini maye yakhe ubaba ukuzama ukuxhumana naye ukuthi ayibo kwenzeka kanjani manje ukuthi umyeni nami eyoncwadela eGoli bayayazi bona leyo ndaba. Indaba angisenawo amanamba wabo
angisakwazi ukuxhumana ngizwe njengamahemihemi kepha bona bayangazi mina ukuthi yimi umfazi wakhe Oh bayakwazi kakuhle. kakuhle nabantwana bayabazi nje. Okay, no hayi umuntu omdala sokwenza konke okusemandleni ukuthi sikuncedise because uMr Jones ngoba ubona nje silindile ngemoto lapha nguye oqoye phambili waqala wayochecka ukuthi mhlambe umkhondo kababa singamfumana kweyiphi lokishi yabo into kanjalo. So basitshela ukuthi ayeliphi ikase singamthola kulo yabo. So yiko ngithi mama umuntu omdala mangasibekezelela nje singene emotweni siyochecka lapha isituation. Umncwabo wona bebethi ma uzoba khona namhlanje okanye kusasa. Bebathe umncwabo unamhlanje lethi iswaye ngifostele ukuthi ngize ngizo stopa yonke into. Oh bathi namhlanje mengithi mhlawumbe kusasa. Sasa or namhlanje angizwanga kahle. Mara ngifuna ukustopa yonke into ngizithathele indoda yami. Ngincedise ngihambe ngiyozingcwabela indoda yami. Yebo makodwa ngicela nje ukuthi mangabe siyafika lapho sikhulumisane nabantu kakuhle yabo singafikisile umuntu omdala just ngoba ngiyazi ukuthi khona abanye abantu abalapho mhlambe bebephila naye ubafo ubaba lo oshile inhliziyo zabo zibhlungu manje masofika thina nathi sesikhoza irawu lapho ngeke kube right yabo. Mama ngiyacela manje ngaloke ngikubuze imibuzo eminingi nawo kule situation okuyo Mr G bengisacela ufaka umama emotweni lapha ngizoningilinde ngakhona ngizoza njengamanje. Okay guys into soyenza njengamanje ngoba umama sekasichazele sithe sifika ngiyabona sithe sifika besi expect thina ukuthi kule situation ngoba umama esichazele ukuthi kubathi ushonele indoda this side usizomfumana lapha epark station nezingane ezakhe nobaba bezo understand kabanzi ukuthi mhlambe bane reason labantu why befuna ukungcwaba indoda kababa this side mhlambe bese kamchatile lo mfazi ngoba ubaba naye uthi akanalwazi oluningi. So into soyenza njengamanje sizoshaya imoto ke siye eKasi la uMr Jones othi uve umkhondo ukuthi umncwabo ungakhona and ubaba bekahlala ngakhona. Ngiyacela ke nina babukeli lapha emakhaya ningayindawo nihlale nje lapha enihleli khona. I'll see you just now. Thohlo. Njengoba uthi uzonceda. No mangithi siyangena sifuna ukufind out ukuthi mhlambe umfise bekaphumile ekhaya or sebehambe naye. Sanibona madoda. Hey ngiyaxolisa bafethu asiselanga uzoveza nina la emakamereni. Hey madoda. Kunjani? Kuyaphileka kanjani madoda? No Mr Tonza nibamba. Ngicela nimbambe. Mr Jones nibambe. Bantu abadala ngiyaxolisa. Siyaxolisa bantu abadala. Ngicela nibambe siyaxolisa bantu abadala. Asithathe ithombe bantu abadala. Ngicela nibambe umama. Okay bantu abadala. Okay size nomama lana umama indoda okay umuntu omdala ngicela nisunderstand umama ngicela bamba lo muntu ji asinithathe ithombe umuntu omdala umama indoda yakhe lele asimazi thina lo mfazi lo asimazi lo mfazi indoda yakhe baba bengicela okay sikhulume mama yini okhalisa kangaka mama ubani wena mama like indoda yami leshonile le indoda yakho eshonile kanjani mama uzani yena hayi umuntu omdala umazi uthi umuntu omdala ukhuluma kanjani mawuthi umazi lesikhathi hlala nalo muntu la angimazi lo mama lo hayi umuntu omdala mama umuntu omdala baba okay ngicela nisunderstand siyaxolisa abantu abadala siyaxolisa ukuthi sike sizongena kanje endaweni ngongekho la abantu abadala ubaba umfi lo washiya umfazi le eMpumalanga elobole na umfazi wakhe lo thina wayesingamazi umfazi waseMpumalanga asimazi uyithatha isikhathi engefika iminyaka engefika okay nina ningobani bantu abadala thina ngoba makhelwane ngomakhelwane
Ngumalume kamfu. Ungulumi kam. Yeah. Ungwakwandoda. Mara why ungamazi umama ngoba niyamazi kumele nibe nimazi. umama And why nizongcwabela ubaba eGoli kanti? Ngoba kumele ingcwatshele emakhaya. umfazi lo waseGoli the. Lo waseMpumalanga. Akana ingane muthi asimazi makaphuma uneyingane naye emakhaya. Umuntu kusuka kude kanje ngizothatha indoda yami. omdala sihambe naye. Ufuna sihambe naye. Baba sihamba naye. Hayi Phuma naye. Indoda yami ngiyozingcwabela yona. Bayabazi labo bala. Bayabazi. Bantu abadala okay. Ukushuta ithombe. Eme kancane ukushuta ithombe. Hayi bantu abadala. Okay. Bantu abadala. Okay, bantu abadala besicela thina sifuna lo muntu umama uthi ucela ukuthi ubaba eyoncwada duze nezingane zakhe. Cha. Ngeke yenzeke le. Ingane zakhe. Lo muntu unekhaya musi. Kodwa asakasimazi nomfazi. Muntu omdala wena ulotshole ukulobole lo muntu. Akangilobolanga besihlala sina 3 years sihlala sonke. Nina 3 years. Sit. Mr. John, let's take this casket. Guys, Mr. G, let's take this casket. Mama, phakama somthatha ubaba. Mr. G, asithathe. Ngizophumelela amakhemera wakho. Mr. G, let's take the casket. Guys, siyalithatha le casket. Uthi umama siphuma ne casket. Hayi bantu abadala nime kancane. Hey. Bantu abadala hey. Hayi. Anisuke la endleleni yethu. Anisuke endleleni yethu. Baphethu. Bengisacela nihlale phansi. Gents. Hayi baphethu. Hey. Mama ngicela kwenzakala. Boxing. Guys, nama nisicela ukuthi bantu abadala sicela nisukele la. Bantu abadala, wo man. Bantu abadala, wo, bantu abadala, wo. Wo bantu abadala wo. Okay, wo. Ngicela nithi nime bantu abadala. Bantu abadala. Bantu abadala wo. Mama. Mama. Okay, bantu abadala wo. Bantu abadala ni understand. Ngicela ni understand. Bantu abadala lo muntu lona usuka eMpumalanga uzele nalo muntu lo. Lo mama lona uzele nalo muntu. Unabantwana nalo muntu. Unithi lo muntu bekahlala naye. Unalibana liyena. Ungiruna libana nali yena. Guys, thank you Mr. Jones. Guys, nizozenzela into zenu. Guys, thina into soyenza njengamanje siyolandela Mr. Jones siyofaka le box lapha evenini sihamba nalo. Umama uthi ucela nje ukuthi yena into eyenzakalayo ucela ukuthi Jozi Bicycle imncede sihambe siyofihla umfi wakhe le eMpumalanga nothi la eGoli ngoba uneyingane le eMpumalanga. Ngiyacela Mr. G ngicela nisimisele labantu. Angeke guys nise right lapha emotweni.